wezulu. Siyabonga baba umshumayeli, singabantwana ukuthola ithuba elinjengaleli lokuba sigiye ngoShembe. Amen. Amen. Bantwana benkosi, loNkulunkulu esingaye uphelele. Lo nkulunkulu olandelwa yithi njengoba singabantwana nje sibancane kangaka. Ngiye ngizwe besha abadala bethi ababona inkosi enkulu yasekuphameni, inkosi ilanga, babevama ukusitshela bethi nina abantwana nibonanga lutho. Nathi namhlanje sisho njalo sithi ongabonanga unyazi akabonanga lutho, ngoba lo nkulunkulu ubonwe yithina sizingane egila imikhuba phambi kwethu, kodwa imikhuba yasezulwini enza izinto engenziwa ngabantu. Lo Shembe, bantwana benkosi, izolo kuthangi silapha emzini oyingcwele wasebuhleni, kwakuJulayi. Uma silapha ebuhleni sesehla nje ngendlela sizodlula lapha kule ndawo enebhodi elibhala uSipholi, sithi kwedlula ke nje kancane, imvamisa lapho izinsizwa ziyayivama ukuma leyo ndawo, ngasuke ibonana, kodwa ziyazama ukuma nje isikhathi esiningi. Nathi sase sima ke sasedlula, mandlula lapho kunesango likababa elapho baba jwayele ukungena ngala phume ngalo. Sathi masilapho kwathiwa guqani guqani guqani, kwakuvuleka isango. Lathi malivuleka isango yayisiphuma inkosi ihamba ngale moto yayo entsha uToyota. Ngithi bathini iLand Cruiser laba abafundile. Uma mayiphuma ngayo sase siguqa, sase sihalalisa. La ngenhla kwesango kunezimbuzi ezimbili iphongo. Lokhu iqalile ziyaguguzana ziyashayana. Yayisiphuma, ithe mayiphuma nje kancane yayisiyimi imoto. Yayisivela ngewindi. Ikhuluma nalezi imbuzi ezimbili. Ithi njengoba nilwa nje ngeke ngiphinde ngimnikeze umbila wami. Lezi imbuzi zasezima zasidlengelele. Yayisiphuma yabuyela ngaphakathi yangena isi yayifake nje ithi yini lokhu? Tolbantshi noma kuyini angisazi kahle. Into engidinayo. Yayisiphuma isibuyela ngaphakathi. Yabuya isiphethe umbila idlala kanje ngawe ngezandla. Yayisiyiphosela lezimbuzi. Yayisithi idlanini. Yathi kodwa manje uqhubeke nilwe angisophinde nginikeze umbila wami. Sase siyadlala, sase sihalalisa, sibonga uNkulunkulu wakho esikubona thina ngamehlo. Njengoba sila abantwana benkosi, ungaqali futhi ungalinge uze ungabazi ukuba khona kwakho lapha. Futhi ungathi mawubuka ebese ubuka ukuthi hayi hlezi nobani bani ngabe bakhona lapha, hayi simenyiwe, simenywe uShembe. Amen. Lolu umemo lukaShembe luyisimangaliso. Lolu umemo lukaShembe lingaphezulu kwezinto zonke. Kwakwakhuluma indoda yakithi mawushona la ushonela ngale ngaphansi. Kunendoda yakithi kaMthethwa yake yaxoxa ngelinye ilanga ikhuluma ngomemo imenye uShembe. Thina insizwa baphenduka bonke kwethu ekaMthethwa le ndoda ithi baphenduka bonke kwethu, ithi ngasala ngedwa angizange mina ngiphenduka. Uthi kwakuthi makuyisabatha bathatha izinto abazali nabafowethu bayoshona beyosonta. Uthi makuyisonto ngakusasa ngiyothatha izinto zami ngiwelele phesheya, ngithi ayikhomba oshingeni ngaphesheya. Yayifika isonto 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 ibuye beyincenga abafobo, mfowethu asilandeleni uShembe. Yayihlala lensizwa ingayi esontweni. Yithi kodwa le ndoda mzukwana uShembe sayifuna. Khuluma ngokumenywa uShembe njengoba silapha simenyiwe. Azizile ngentando yethu. Noma besimemezene kodwa khona uthando lufaka uShembe enhliziyweni zethu. Uma labantwana benkosi lensizwa akithi ithi lensizwa kwathi ngelinye ilanga ithi kwase kufika indoda eyayifika nje endaweni lendoda kanti nayo sisonta nayo lapha eYoni. Uthi lendoda yangigilela isimanga, uthi mina ngangifuna uShembe, ngangingazi ukuthi ngifuna uShembe. Uyazi ke bawulapha esontweni eYoni kuyakuthi masonto kusontwe sekushawa isikhalanga nobani avuka umoya nobani avuka umoya. Uthi le ndoda eyayifika endaweni uthi yayivuka umoya iyogijima iyothi mayisivuka umoya ebesingibamba ingithi ngqi. Uthi yini le ndoda ingaka, le ndoda kithi impishane nje. Uthi yathi mayifika le ndoda ingithi ngqi ebesihlala ngezinye emhlani, uthi ngiyokhala kuyoze kuphela umoya kwabanye babona ukuthi uyafa umthetho ilunywa le ndoda. Khulunywa ngomenye umuntu uma ekumema wasezulwini ekumemele ekungcweleni. Le ndoda ngangikhala ngize ngibheqe ingiluma. Uthi yophela inkonzo bese bethi hayi sengingena isiguqo. Uthi le ndoda uthi bese ngivala amehlo uthi amehlo mangathi ngangiwavala ngivule lodwa. Kuthi kube isonto elizayo uthi ibuye le ndoda yothi mayivuka umoya igijime le ndoda uthi ngase ngiyikala mabeqala sengibona ukuthi isivuka umoya uthi ngangigudla udonga ngibaleka uthi ngiyibona ukuthi ifuna mina. Uyakuthanda uShembe maNazaretha. Amen. Ithi le ndoda yakithi ngigudle ngibaleke uthi aqhamuke ngapha ngiphume ngapha uthi yothi mayisefika angithole nami sengithi ngivuka umoya ebese ngibamba ngezinyo. Uthi ngiyokhala uthi boze beyibambe beyixazulula beyisuka beyisusa kimi uthi wahamba insuku ngagcina ngathi hayi ake ngingayi namhlanje esontweni uthi kwafika isonto elilandelayo ngangaye esontweni. Sengikha nje phezulu. Uthi ubaba uMthethwa kwaze kwafika kuye ukuthi ake ngivakashe esabatheni ke ngiye eNazaretha ke ngiyozwa amanazathini lapha. Uxoshwa le ndoda yezinye emlumayo. Shembe mayifuna ukwakhela usizo oluzokuhlupha ozothi noma usendlini ucabanga ukulova ebese ucabanga ukuthi kodwa nginakho ukudla bese uthi ake ngiye emaNazarethini. Khanda usizi ezokwenza ukuthi ungabusi ungadamasi ungabhensi. Yabo le ndoda yakithi yayisingena nje longena uthando lokukholwa ithi ngagcina nami ngayibona sengibhajalisiwe ithi kwathi ngelinye ilanga ngifike emzini wasebuhleni enyangeni yezulu ngizonikela ithi inkosi uthi mangithi ngiyanikela engangicela uthi ehe mntanami sengoze ngithumela umuntu nguthi akazokulanda ngoba ufuna ukuphenduka ube iNazaretha. Ngikhuluma ngomemo abantwana benkosi. Uthi uNkulunkulu mayikumema njengoba silapha abantwana benkosi uShembe uyasibona futhi uShembe uyasizwa. Uthi umfundisi uGcwensa sengihlala phansi. Wathi ngijwayele ukumbona nje njalo uNhlanzi esabizwa ngobhuti. Bayamazi abafowethu. Uthi ngimbone njalo mayidlula nje bekuyindoda engavamisile ukukhuluma thina labo nhlanzi abanye besiye sime sixoxe sibingelelane bekusho konke. Uthi kodwa kwathi ngelinye ilanga uma ngihlangana naye ephuma ngaphakathi uthi sasihlangana uthi ngangiphamisa isandla ngibingelela naye wayesephamisa isandla.